Ninjani? Ngiyathemba ngiyaphila. Abanye abantu besilisa bazokumangaza. So guys, ngithandane nomuntu wesilisa, ngizongena kwi-relationship, ngizokhohliswa. Okay, isikhathi sishelana nalo guy, uguy athi kumina, ngimbuze mina yena, awunaye yini umuntu othandana naye? Uzothini kumina uguy? Nginoma weyingane kodwa uhlala emakhaya. Ngicela ningangijaji sithandwa zami. Bese ngithi okay, ngoba vele uma uyingane. Okay, let me try a lucky. Okay, sithandane noguy. Ngizothola sengiphakathi ukuthi uguy unengodosi. Into wayisho kumina wathi, uma uyingane uhlala emakhaya, kodwa iy'ngane zihlala nami ngoba zithanda mina kunoma wazo. Okay ke, ngilaleleke. Alright. Kanti uguy lo unamanga. Bahlala bayifamily. Kuwukuthi umama akahlali ekhaya ngesimo somsebenzi, usebenzela kude, kodwa ume off, usuke kwakhe nomndeni wakhe. Ngizothini? Unkosikazi wakhe, cause bese lobolile, enze yonke into kusele nje usuku lomshado. Okay. Ngesimo sokuthi-ke uma kuthiwa siyavakashelana noguy, angiyimi endlini yakhe cause nginokuthi, yabo, lo muntu uhlala ney'ngane zakhe, and uhlala ney'ngane zakhe basathandana noma wey'ngane, iy'ngane zizofila kanjani? Okay. Ngimkhulule ngithi hayi, anginankinga yokuthi avakashe endlini yami, kanti ngizifaka enkingeni. Uyacabanga indoda izofika nesiso sayo? Umuntu uma kuvakashela ezolala ngeke umlalise ngadlile kokuqala lokho. And uma uphekela umuntu wesilisa phela ngeke upheke ngendlela awujwayele ukupheka ngayo. Ushintsha indlela yokupheka. If kuwukuthi uphuza itiye elimnyama, uma kukhona umlisi uzolipheka, uzolithenga obisi lokuthi aphuze phela itiye elimhlophe. Alright. Mind you, lo muntu wesilisa akangisizi financial. Okay, ngesimo sokuthi-ke siyathandana. Ngigcine ngik-understanda lokho noma kunzima. Uyayizwa into? And lo muntu ngithandane naye isikhathi eside kakhulu. More than 6 years. Alright. Ngizothandana noguy. Akangisizi financially. Okay. But engangisizini kwakhe, likhona elinye isayidi elihle ngaye. Umuntu wesilisa onothando. Uyancomana. Okuyilento thina abantu besifazane siyithandayo. Akancane ukungincoma nje kule short yami athi, wazi wami uhle baby. Kanti uguy ubalekela ukuthenga izinto zokuthi ngenze ikhanda, bathi mina bengazi. Yazi umuntu akuncome ngisho into oyibona cha yalento, hayi shame ayikho, kodwa phela-ke ngokuthando, hayi-ke. Ayekuncomaneni bantu, uyancomana, unothando, nje angazi ngathini, but uguy unomona. Phela leyo nto uyayibona if uthandana nomuntu, ukuthi umuntu okay, siyathandana, kuhle, kodwa akukho kuhle angifisela khona. Okay. Sithandane noguy, kube mnandi. Ngiyasebenza, ngiyasiphantela, yonke into ngiyazenzela. Ngihleli kuyena in the name of love. Kodwa ikusasa lami naye ngiyalibona ukuthi alikho. Okay. Bese ngiyamtshela ngithi, baby, mina ngisayiboni kahle lento yethu. Asiyeke. Umuke ngathi nje ngiyamala. Uvela faka amazipho. Mina sithando sami ngiyakuthanda. And this and that, this and that. Yabona mina ngeke ngamala. Uyongithanda yonke leyo nyanga. Yonke leyo nyanga uyangithanda. Okay, ngicela ukusenzela isitori sami sibe short. Okay. Ngumuntu wesifazane ngiyasebenza, ngiyayiphantela yonke into ngiyenzela.
ngizazenzela. Okokuqala, angisho ukuthi akangondla umuntu wesilisa, kodwa phela njengomuntu wesifazane ngiyadinga ukuspoilwa. Angazi umuntu wami ukuthi yini engiyithandayo, angiphathele nje ngaphandle kokuthi ngize ngimcele. Bonke abantu besilisa bayakwazi lokho ukuthi thina abantu besifazane siyasithanda ukuspoilwa. Lo muntu wesilisa uma eholile uzobalisa njalo nje, yena fanele hlezi ebalisa nje, yena balisa. Okay, ngithulele vele angene lo muntu wesifazane othandana nomuntu ngoba efuna imali, kodwa ngiyathanda ukuphiwa imali, ngiyathanda ukuspoilwa. Alright, kuhambe uzofika endlini yami. Uma efika endlini yami, okay, kokuqala into wayinothisa, ngithenge i-TV entsha, ngithenge ikhapethi, ngithenge amabhodwe amasha. Sorry guys. Uma efika ngimbone ukuthi akekho happy ngale nto ayibonayo, but akekho happy aze akhulume. Alright, anginandaba vele into yami ngizamele yona iyami futhi. Okay, kanti kuzongena i-call yomunye ubaba. Oh, ngiyasebenza, ngiyenza ibhizinisi lamashonisa. Okay, kuzongena i-call yomunye ubaba afuna imali kumina. Alright, uyezwa ngesikhathi ngikhuluma nefoni ebese ethi, hawu sithando sami, usuwenza u-1 no-2 yini? Ebese ngithi mina, ya kuyazanya empilweni mfethu, kuyazanya, so nami kumele ngizame. Ezivele ungangisizi ngalutho, kumele ngizame. Kuvele kufike ukuthi ngimtshele kanjalo nje, angithi vele phela ngisamthandi, vele ngifuna ukuthi aphume, kuwukuthi uyena oyifakele amazipho. Alright, ngiphume bese ngithi mina ngiyabuya, ngiphume ngihambisela lo baba imali. Uma ngibuya athi, sithando sami, kade ngifonele asho umngani wakhe, kade ngifonele utata Mkwena. Lowo mngani wakhe ngiyamazi, ubhuti asebenza naye ngasemsebenzini, benginokuya emsebenzini la asebenza khona, so umuntu engimaziyo vele, esijwayelene naye kakhulu. Bese ethi baby, kade ngifonela utata Mkwena, ngiyamtshela ukuthi usuwenza u-1 no-2, so uthi ucela umboleko u-100 rand. Okay, ebese ngifike lo mcabango ukuthi yabo la uyangishaya lo muntu, kodwa bese ukuthi ngeke vele angiyise ngo-100 rand. Bese ngithi okay, but ngithi okay nje, ngiyayibona lento yakho ukuthi into engekho le, uyangishaya nje, kodwa bese ngithi ake ngizame ngimnike, ngibone ukuthi u-action wakho ukuthi uzokwenza njani. Okay, bese ngithi ungikhumbuze musuhamba. Bese ngiyamnikeza-ke imali ahambe u-100 rand. Kuphela nje izinsukwana ezimbalwa, angisendele i-message, sithando sami, kunomuntu ngala emsebenzini ofuna u-300. Bese ngithi okay, bese sihlangana halfway, bese ngiyamnikeza le mali. Bese ngiyamtshela ngithi, awubatsheli abantu ukuthi le mali yami, yabo, you know abantu abenza ibhizinisi efana nelami, yabo, you know. Okay, ngimnikele 300. Mina ebhukwini lami ngibhala yena seku-400 manje, imali aseyithathile. Noma ngabe uthathela umngani wakho imali yesitokfela, ubhala lo muntu osuke efikile, seku-400 manje. Dukuduku kuphela isonto, sithando sami, kunomunye ubhuti la ocela umboleko u-500. Okay, bese ngithi, oh alright, okay, so singabonana kanjani-ke? Sihlele ukuthi sibonana kanjani? Ngizomnikeza lo 500, seku-800-ke manje. Okay, iphele inyanga, lo muntu uhola nge-25, uhola kuqala kunami. Okay, ebese kufika ukuthi le mali kuyena 900 manje. Okay, ebese afona, bese ngithi mina, hawu, uyazi ukuthi ufona nje, bengisathumela ingane esitolo, ngithi ayongithengela i-airtime ukuze ngikufonele ngibuze ukuthi hayi bo, benze njani kanti abantu bakho. Ebese ethi, hayi baby, basathule abantu, kodwa okhokhile ilo 100 rand. Bese ngithi mina, ngiyayicela bandla, ingane ayinayo imali yokugibela esikoleni. Bese ethi okay, ngizokulethela.
wafika afike isithando sami ngiphethe 100 rand. So u-30 rand owile. U-30 rand ke ile interest yami. Angizi advertise guys, please angizi advertise. Ngize simangiqoqa story nikwazi ukusizwa. Alright. Bese ngithi okay, it's fine. Makubuye yona nje le yami. But phela kwabanye abantu angiwezi lokho. Kodwa kuyena ngoba i-trust vele silahlekile. Bese okay. Let's imali yami. Bese hayi baby, ngizozama ukuthi ngi-transfer. Should lo 30 rand uzongisendela kwi-account yami. Bese ngithi okay. Shuthi benginenkinga ebhenki lami ngaleso sikhathi angakwazi ukutransfer lo 30 rand. Bese ngithi mina yazi yenze njani? Ngicela ukuthi unyuke endlini ufike unikeze ingane yami le mali. Lo 30 rand nangampela ahambe ayendlini. But ngingazi mina ngizwe ngengane yami sithiwe ma vele ke ingane zami zikhule zimazi. So zimjwayele nje. Bese yasho ukuthi ma ufikile umalume waletha u-30 rand. Ngithi okay, kube right yonke into. Angithi-ke manje sekwenyanga yesibili lo 800 othathwe yilaba abantu 100 rand ubuyile kuselo 80 manje u3 no5. Ayi bese ngibekezela. But ke njengoba ngenza le business umuntu akakwazi ukuthi ethi qala uthathe imali iphinde ne-interest ingabi akayikhokha imali ne-interest ayikho. Ayi bese ngithi angithule iphele inyanga yesibili. Okay, miphele yesibili ngisathule nje ayibese ngene SMS uzoyisenda ngoCapitec ukuthi angazi noma ucash send kaCapitec noma send money, I don't know, but khona lokho ingene imessage izobhala ukuthi nansi imali engango 800 iphuma ku-Mr. Alright, ngithule ngithi okay, kusho ukuthi kuyacaca ukuthi ile mali efikayo interest ayikho ka2 months. Ayi ngisithulele futhi ngithi ngisacabanga kanjalo. Ebese vele yafona mefona isithando sami labantu laba angakababoni kodwa ngidecide ukuthi ngikhokhe mina because bathule. Ngithi okay, it's fine. Ngithi ngoba ibuyile yona kulungile. Mind you, ngihambe ngiye ku-ATM ngiyokhipha imali. Abese nginikeza iphini. Mangifika ku-ATM iyanqaba iphini. It's incorrect code. Mhlambe ngashaka ufone ngibonise ekuzoze konakale la. Isuka lapho ngibaselekeni. Yazi kuhlunga kanjani lento yokuthi uyijethe nemali kanti awunamali. Ngibaselekeni ngendlela lapho ngibroke ayikapheli phela inyanga. Yabo. Okay, ngibona omuso sengimjwayele ngiyamtshela ngithi hayi Mpumi. Ngimtshela istory bese senayi le mali ekanje eqala ngo-C uyakhona ukuyikhipha eShoprite. Bese ngithi okay, ngizohamba kusasa ngisho Sunday. Senjalo futhi ngicabanga ukuthi ngimfonele lo muntu ngimtshele. Mangimfonela ngimtshele ngithi le pin onginikeze yona ayisebenzi, it's incorrect code. Bese thina how okay, shoot yona le pin athi ngihla like ngijikise. Let's say uthe 2012. Shuthi mina sifuna ngithi 1220. Okay, ngithi okay. Ngithi hayi shuthi ukhuhliwe ngempela shuthi leya seyisho manje iyona. Ngihambe ngeShoprite. Uma ngifika ayi iyanqaba ephini. Ngiphindele manje sengizophindela kule endala enginikiwe. Ngithi manje senginokuthi umqondo nami because mhlambe mina bengazi yabo lapha e-ATM mhlambe sengasebenza le ndaba. Ayi enqabe khona lapha ngisabasilekile. Sengicabanga nje lezi inyawo zami ngizala ngiyagibela phela imali le ngigibela ngayo. Noma ingekude kakhulu imall but ngiyagibela local. Alright. Ngibuyele endlini. Hayi ngimtshela mkhulu ayiphumi le mali le. Bese ngithi nalalela ke. Ngangilungiselela ukuya enkonzweni ngidinga yabo ukulungiselela kusenesikhathi. Bese ngithi mina lalela ke. Ngicela ukuthi uhambe uye ebhenki uyireversele kwi-account yakho. Uma usukwenzile lokho uzoyikhipha ibe ucash ihlale kuwena then bese uyanginikeza. Sivumelane noGayi. uTuesday uzoyenza lento Tuesday anginike ngawo Tuesday. Emini nge-last time angifonele. Sithando sami ngihambile athi sithando sami akulunganga.
Uyabona kwase kulandela lokho-ke ngichaze ukuthi akulunganga ngoba yini angibange ngisezwa because le mali sengiyibhajethele and i-due date namhlanje ukuthi ngilungiselele enkonzweni. Ngibe shocked. Athi ebhenki bathe bazongifonela after 24 hours. Okay. Ayi ngilalele phela noma ngingasathembi kodwa ngilalele. Alright. Thuleka ngithi uyasebenza lo muntu ubuya ngamlasikhathi ubuya ngeni night angene day ngibala ngithi okay namhlanje ngene night kanjalo okay emva kwesikhathi sigaba uzobe se-off off guy. Okay ngithi futhi uthi ngithule nje. Hayi kungena i-call mina ngizofica sekukhona i-miss call kukhona i-message uthi sithando sami ngihambile ngayibhenki shuthi phela ayilungi lento kodwa-ke indaba isikwabakhulu. Guys mina ngi-understand lento angazi ngempela noma ngikholwa lento eshiwo guy angazi yini eyenza ukuthi ize aye kwabakhulu ngoba ngithe mina akahambe ayocela ukuthi bamrevesele imali ibuyele kwi-account yakhe then bese yayikhipha. But uthe mesho lento ngavele ngacikeka. Ngizothola ngithi kwi-message ufonile wangangithola so sebhali message ngivele ngishaya call back anginayo i-airtime afone. Ngithi ithini-ke into athi ngikulayela la mkhulu ngikhathele manje lezi tori ngithi inyanga yesithathu le ayikho interest imali yami ayibuyi. Uyazi ukuthini mkhulu sengicela ukukupha ngicela sengifuna manje ngibe umuntu ongathi akaze nje abe nawo le mali sengiyayibonga ineyitori too much. Wena ubungenze njani esimene singalezi ubungenze njani into engicabangayo lo yabo oqala lo muntu akakwazi ukudla imali yami akakwazi Nkosi yami yo hayi yazi ukuthi if wenza ibhizinisi anginankinga if ngingaba omunye umuntu vele uma wenza ibhizinisi usukulindele noma yini and kuyenzeka abantu bakhokhe kuyenzeka abanye bangakhokhi kodwa hayi yena Nkosi yami yo hayi yena Nkosi yami cha angizwa kahle leyo. Lo muntu ubeke efike endlini yami ngingenalo ikhadi ngingakawenzi nje lamabhizinisi engenza eceleni ngingenalo ikhadi afike endlini kunuka uparaffin abuze ngimthethe asinalo ikhadi angakhiphi ngisho u-20 ukuthi ngikhanyise ngilali cha uma sesengizamela ngiphushela impilo sekwazi ukuthi afike ethatha imali yami kanje. Ngicela ukubuza guys wena yini ongayicabanga makunje yini ongayicabanga ukube kuthiwa mhlambe okay le nkinga ngesebhenki iyona-ke ke sithi iyona-ke ipi interest yalezi ezinye inyanga umuntu uzofike aleke kwezinye izinto emva kwesikhathi sekuloku kuzitori nje kuzitori yo hayi bafethu hayi ngilimele shame anza bethi engizokutshela umuntu wesilisa if engakusiza ngalutho financial uma ecela imali njengomuntu wesifazane ungamniki ngiyakusho lokhu ungamniki awukwazi ukufuna imali unganginiki imali hayi shame ngifundile umfundisile lo muntu wesizwe ngivele nje ngathi ngiyakupha uthule kanjalo-ke angimazi ucabangani angimazi but injalo nje into kuyadlalwa ngathi guys in the name of love kuyadlalwa ngathi. Ngiyabonga bye guys ngicela bandlane like and subscribe ngiyanithanda ithandwa zami.